ubaba noMelusi ngasho ukuthi singama-brothers yabo. I-bond is strong, so umuntu engiclose naye. So ntwana yami ngoba sewushadile mfethu. Usho ukuthi ngeke nje usabona abo la ntwana. Ya ngasigrand but Asia ngiyacabanga nje noma ngayitholela isigogwana sa 98, 99, 2000. Oh yeah. Just ubalance equation. Yabo. Yeah, lokhulile nezinto angasazenzi like igroove beya amasavana phezulu ekhanda. So lo mncane wenza that thing lo mdala I don't think uzwenza that thing beya amasavana nani. So ubalance isilokho yabo. Khona i-conversation esike sayithinta mfethu yabo. Ya ama-oledi ngifunela nelucherry mfethu omunye. Hey umama useyicaba. Ya ngimtshelile mfethu yabo. Ngoba ehlanyeka kanje intwana uyivumile. Ya obvious ngeke azayivume mfethu. Obvious. Hayi sozoba nesithembu ta. In the long run kudine yawo ngithi iminyaka yakhe ingaphezulu kweyami. So nguye umuntu oshesha akhathale nani. So mina ngisale ngi-fresh. Then semele ngibuyele estradini ngiyobheka. So lento engenza manje ngenzela ukuthi in future ngibe nje ngirelax yabo. Ngabe ngisamele ngiyophuma estradini nani. Complicated ndoda. Hayi yona inzima tak. Inzima but i-advice engingakupha yona manje ukuthi uringa nomamazi ngiqeda ukushada manje. Uma uvuthini uthile mhlambe uzama umncingo yabo. Unca uthini? Ukuthi ayivume phela lento ofuna ukuyenza. Angaze ayivume. So hayi mina ngina-advice bafu. Ingqondo yakhe akakakhona lapho lezinto zomshado. So usayicolela ukudlala nje yabo. Angikho kwispace mfethu manje ngixabane no-oledi nestuff. Kodwa kule situation angazi ngisazocabanga mfethu ukuthi ngizongazi mhlawumbe ikhonto engingaphuma nayo yabo. Mathiwa ngidecide umndeni or udine obvious ngizochoose umndeni because akukho guaranteed ukuthi kuzosticka nami until so umndeni ngiyazi ukuthi umndeni vele i-backup enginayo. Alright bana hayi ngiyajabula ukubona into yami yabo. Alright njani? Yeah at least ngomuntu engiringa naye yabo. Yeah don't Bese eduzana so okuningi nokuningi kuyobonakala yabo.